Sanibonani guys, igama nginqabileni phathela amanqampanqampa kuzokwenzeka kwi-homecoming kuleli viki esiyakulona. Kuveziwe ukuthi hhayi-ke amalobolo negotiation kaSifiso Benozethu azogcina iphumelele. Sakhumbula-ke ukuthi leli viki kwakushubile guys. Ubaba uHlongwane ekhalaza ngokuthi-ke abayiboni indodakazi yakhe njengomuntu ofanelwe iy'nkomo ey'ningi ngoba phela ifundile leya ngane. Kanti-ke futhi akumelanga ngabe bayidibhitha ngisho ukuyidibhitha i-prize kaZethu ngoba uZethu usezingeni eliphezulu. Kwakusho ubaba kaZethu yonke leyo nto leyo ishiwo ubaba kaZethu ethi abantu bakokubheka bahambe beyofudumeza amaphakethe abo kuqala mande bethathe indodakazi yakhe. Guys, kusho ukuthi uSifiso uzoyenza iplani gcine kuhambe kahle-ke zonke lezi nkomo ey'funa ubaba uHlongwane igcine seyiphumile. Kupheli-ke lapho kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMaNkonyane kuzothi akahlanye mase sethola ukuthi-ke uSifiso uthathe imali yama-savings abo njengomndeni phela ukuthi akhokhe amalobolo kaZethu. Guys, kuyacaca ukuthi uSifiso uzobona ukuthi hhayi cha impela angeke asakwazi ukuvuma ukuthi aphunyekwe yiqathe emlonyeni aze agcine esengenela emalini ayethembisile ukuthi asoze bayithinta kuMaNkonyane ukuze phela agcine efeze isifiso sakhe sokuthi ashade uZethu. uMaNkonyane mekwakuthola-ke lokho kuzoshunqa. Guys, amalangabi azovutha bhe. Kuzophela nanokuthi-ke uMaNkonyane uyena owabanikeza iy'busiso ukuthi bagcine sebeshadile. Guys, akupheli-ke lapho. Uphinde kwaveza ukuthi kuzophinda kuvuka isikhwele esikhulu kabi uma-ke uSifiso sefika-ke naye uMaNkonyane kuzothi akayilahle phansi uma ukuthi siyabona ukuthi uSifiso uyam-introduce-a uZethu laphaya emadlozini akokubheka. Siyakhumbula ukuthi washo uSifiso ukuthi uMaNkonyane kuzomele amukele uZethu ngoba phela yena wakhethwa amadlozi alaphaya kokubheka. Mase sim-introduce-a-ke kubona kuzoba sengathi vele indaba kaMaNkonyane yayingekho kwasekuqaleni babefuna uZethu laphaya kokubheka. Emese-ke kuphinda kuvuka isikhwele-ke futhi kuyena ukuthi madoda esehlala isikhathi eside kangaka kuloya mshado wakhulisa ngisho uVusi-ke benoNoma. Manje-ke wamzalela ngisho indodana-ke uMpendulo still kubonakala sengathi-ke akasiyena umakoti omkhulu walapha kokubheka umuntu abamqhakambisayo uZethu. Guys, hhayi impela lesi sithembu lesi impela saqala kodwa okwamanje siqala ngonyawo olu-wrong. Kazi kuyothi zithi 2 years 3 years kuyobe kunjani mekuthi-ke labantu laba sebeqala manje ukuthi bashunqelane. Akupheli-ke lapho. Kuphinde kwaveza-ke ukuthi uShwabi-ke benoMaNgcobo bazozama ukuthi bavule ikhasi elisha emshadweni owabo. Siyakhumbula-ke ukuthi-ke emva kokuchitha kukaMaNgcobo-ke eshitha noNgaraji impela uShwabi kwathi akahlanye waze wagcina impela esinikeza uMaNgcobo iy'bhakela ey'mbili ney'ntathu waze waphinda wawelela ngisho nakuyena uNgaraji wamphanisha ngey'bhakela. Kodwa-ke kuleli viki kuveziwe ukuthi hhayi sebefuna manje ukuthi bahlambulule-ke umshado wabo. Impela ngisho nawo uMaNgcobo uze wathenga umatrasi omusha ukuze phela akwazi ukuthi uShwabi abuyele embhedeni wabo. Manje kuphinde kwavezwa ukuthi iy'londa ngathi ayikapholi kahle kuShwabi, uzophinda futhi avukelwe intukuthelo ebese-ke egcine siyaphoqela ukuthi aphindele laphaya kwi-men's conference phela la akwazi ukuthi athole khona-ke ukuthi adlule kule nzondo anaye nguMaNgcobo-ke kanye noNgaraji. Guys, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi-ke uthando phakathi-ke kukaPhindile benoMandla lisazoqhubeka livutha guys amalangana. Siyazi ukuthi-ke kwezinye iy'bhedlela kushiwo kuthiwa hhayi okholika akumelanga babe semathandweni, kodwa-ke sengathi okwamanje uMatrona akayitholi leyo ndaba basazoyifaka nje undercover up until hlampe-ke isikhathi sibe right ukuthi-ke batshele wonke umuntu lapha eklinikhi ukuthi hhayi cha impela sebey'misele ngoba ndawonye. Guys, aphela lapho-ke amanqampunqampu. Ningakhohlwa nokulandela amazwibela azoqala kulona leli viki elizayo ngoMsombuluko kuze kube lwesithathu. Ningakhohlwa nokusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqabileni phathela amanqampunqampu kuzokwenzeka kwi-homecoming kuleli viki esiyakulona. Kuveziwe ukuthi